Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kuminze umfana olwandle lasemzingazi belishubilo lokuchibiyela emsunduze. Kanti IFP ithi ayinavalo ngeMK Party. Zilokhu ziqhubeke njalo nokwanda izigameko zokuminza kwabantu olwandle olugudle isifunda iKingcetshwayo enyakatho nelikaMthaniya. Lokhu ke kulandela isigameko sakamumva sokuminza kushone uKwandokuhle Sithole oneminyaka eli-17 ubudala wasekhondweni ominze izolo kade ebhukuda olwandle lwasemtindane emzingazi. Lona ke sesithombeni uKwandokuhle Sithole oneminyaka eli-17 ubudala owenza ibanga le-11 esiphumelele secondary emzingazi. Ukwando kubika ukuthi ke uthathwe ulwandle izolo kade ebhukuda nabangani bakhe ngesikhathi ke zasemini ngemuva ukuthi ke kade bedlala ibhola egroundini elibuqamama nalolu lwandle. Lesi ke ngesinye sezigameko esilandele ezinye ezenzekile kule minyaka ke edlule njengoba kukhona abantwana bamenza kulolu lwandle abanye babo bagcina bengatholakalanga kuze kube imanje. Lolu lwandle ke aliphephile ukuthi abantu bangabhukuda kulo njengoba ke lungakulungela ukuthi abantu bebhukude kanti ke futhi abekho abaqaphe noma bagade labo abamenzayo. Ikhansela lendawo ucela impilo Makhunga udlulisa amazwi okuzelana nomndeni wabeke senxusa abazali kanye nemphakathi ukuba baqapha abantwana babo ngalesi sikhathi njengoba kuyizo lezi ikhathi abajwayele ukumenza ngazo. Siyazwana kakhulu ke nomndeni wakaSithole umndeni wasemzingazi wonke nje umphakathi abangani nezihlobo nesikole ke nje siphumelele umnyango wezemfundo ngoba lokhu akuqala ukuba kwenzeke. Cabanga ukuthi sinomsebenzi ke kungekhona nje umndeni wakaSithole umphakathi wonke ngoba ilanga liyashisa kulezi insuku. Abantwana bethu bachitha isikhathi esiningi bela eintabeni kumaJunes bezodlala ibhola benganakiwe emva kwalokho bese behla bezala. Kumsebenzi ke nesibopho nejoka kubo bonke abazali okuyithina esiletha abantwana la kuba sibabheke. Uthi ke lo mndeni womntwana uzohlinzeka ngokululeka ngokomqondo kulesi simo odlula kuso kanjalo ke nalabo abanye kade ebhukuda nabo ukwenzela ukuthi bebhekane nalesi sigameko ngendlela. Engageile nelungelo youth development okuyi-organization eseduzane umphathi wayo ukuba sinikezele ngecounseling kubo bonke abantu abathintekayo. Ukhansela namhlanje uzobathatha abantwana ebebenayo umfana izolo abasesikhungweni ukuze bethole ukusizakala ngokwengqondo. Emva kwalokho sivumelene ukuthi umndeni wonke uzobe usunikezelwa ngayi counseling ngoba kuningi kakhulu okwehlile nokwenzekile. Namanje ke isidumbu besingakatholakali abatshuzi ke bazoqhubeka nokuthungatha isidumbu kuze ke kudluleke izinsuku ezinhlanu. Lezi izindaba zo1KZN TV nginguSamgeliswe Nqolunga ngisemzingazi. Wonke amaqembu ezepolitiki angenele ukhetho lokuchibiyela eSweet Waters kuWard 2 athanethemba lokuthi azodla umhlanganiso. Lolu khetho ke luza ngemuva kokuthi obeyikhansela uBabashani Ntuli waxoshwa yiqembu lakhe iNkatha kulandela izinsolo zokunukubeza ngokucansi nokuthengela amantombazana amancane utshwala. Umbango uphakathi kwamaqembu amathathu iNkatha, iANC kanye nelomkhonto wesizwe. Abagaqele isikhundla sobukhansela kwaWard 2 eSweet Waters ngaphansi kumasipala umsunduzi bathi banethemba lokuthi bazonqoba ukhetho. Ngineminyaka e14 ngajoyina iANC ngajoyina iANC Youth League ngakhulela ngona wonke ama ranks eANC ngase ngathatha isinqumo ukuthi ngenxa ukuthi ngangibona ikakhulazi umphathi engihlala kona usekahle usezandleni eziright za Khongolose. Nakuke sekwenzeka khamba umfowethu uGabuza sekufika ku2023 siluze iward. Siyabona ukuthi kubalekile ukuthi ngibuye ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uKhongolose uyabuyela uzophatha le ward. Enye izinto ezobibaleke kakhulu kule minyaka emibili esele ukuthi senza kanjani ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthi baqashwe bakaze futhi ukuthi baqasheke. Ngibe omunyeke uphakanyisiwe abantu bangivotela ukuthi bafisa kube mina manje oyobamela ngibe candidate kulamaqembu akhona acontestayo okuyi-ANC, IFP neMK. Angisazi leli linye lesifo ukuthi yini. Angifisa ukuthi ayanda ngiphike lokho. Abantu kufanele bazi iNkatha eyomntwana akaphinda ngene. Akufanele ube nabantu ozobenza kuba bakho. Njengoba mina ngimile la ngimele iqembu leIFP. Abekho abantu abalandela umbongeni.
abantu balandela iqembu lenkatha ngoba nami uma kunezinto ezirong engingazenza iqembu le-IFP liyongigudluza so akufaneleke abantu bese bebambelela ekutheni mina because imini engenza izinto ezirong so ngicabanga ukuthi njengamanje kukhona lokho kukhona kodwa abanye abantu sebeya ngokubona akhona amanye ama-comrades asebuyile asijoyine emkhankasweni njengoba ubona nje sishaya udo to do sizimisela ukuthi siyibuyise iwadi ngoba sisebenzela inkatha hayi umbongeni somphakathi ohlupheke kakhulu ngikhuluma nje iwadi iVDA engikuyona yasebhekizizwe iVDA elokhe yavalekelwa amanzi ngo20 17 amanzi awekho la eBhekizizwe VD okuthi umphakathi wakhona awujabulile kakhulu kuke kwaphatha abantu abaningi inhlangano ezahlukahlukene kodwa akekho ke waqhamuka nohlelo lokuthi kulungiswe amanzi la eBhekizizwe VD so okuthi thina njengomkhonto wesizwe sinalo uhlelo lokuthi sikwazi ukuthi silungisele abantu into yamanzi thina sikhulelela sizalelela siyazi ukuthi sinemfula sineziphethu la khona besikha khona amanzi so sinalo uhlelo lokuthi asiqoqe la amanzi aseyiphethwini siwafake ko Jojo tank abakhulu le wadi beyiphethwe iqembu le-IFP kulandela ukuthi ihlwithe iqembu le-ANC ebeliyiphethe kusukela kukhetho lwangonyaka 2021 lohulumeni basekhaya kanti leli khansela le-IFP elixoshiwe kungenxa ezinsolo zokunukubeza ngokocansi iqembu lomkhonto wesizwe lisenkantolo kulandela ukuphakanyiswa kwabantu ababili abazomela leli qembu. We understand ukuthi kune misunderstanding kubantu abaningi because noma ne confusion because kunabantu abavele announce possible candidate prematurely base bembeka nokuthi uyena candidate. Yes, we followed into ye democracy because siyazi ukuthi kulelizwe kune umthetho wokuthi wonke umuntu kumele azikhethele wonke umuntu has to voice their opinions out through the voting process. So the voting process was part of the selection process that we had put in order to ensure ukuthi i-candidate esilitholayo kuba i-candidate elizosebenzela ngempela umphakathi out there, not in particular mhlawumbe ukuthi umkhonto wesizwe kuphela the entire community. So bal announce ke ngendlela abenze ngayo angeke sigxile kakhulu kulokho ke but it was prematurely because i-process yayingakapheleliswa and one of the requirements kuleyo process was that i-candidate ezokhishwa umkhonto wesizwe kube umuntu ohlala kuyona iwadi qobo. ANC ithi isizilungisile izinkinga ezenza kuba balahlekelwe ile wadi. Sifuna ukuyibuyisa le wadi ngoba seke sayiphatha njengo-ANC kwaba nama-by election sayiluza ngenxa yenkinga ezazikhona ezincane sesikwazile ukuthi sizilungise. Uma ubona ngendlela ama-volunteer aphume ngayo ne-message i-one into yahlupha kakhulu ngesikhathi esidlule sasikhuluma izilimi eziningi ngenxa ukuthi mhlawumbe i-selection process yethu ayingahambanga kahle. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube kusesweet waters eMgungundlovu. Kabanavalo lokuphazanyiswa iqembu umkhonto wesizwe abe-IFP uma ke sekuziwa okhethweni lohulumeni basekhaya okulindeleke ukuthi lubanjwe kuleli ngonyaka u2026 yize ke iMK Party inesasasa emphakathini. Lokhu ke kudalulwe uhlalo we-IFP esifundazweni iKwaZulu Natal uThamsanqa Ntuli ngesikhathi kuqhubeka isithangami nabezindaba eThekwini ngesimo saleli qembu. uNtuli uphinde wadalula ukuthi ke njengoba inkatha izobamba inkomfa yokukhetha ubuholi kangeke ke eze ekwamukela ukuqokelwa esikhundleni. Izigi zeqembu umkhonto wesizwe kazilithusi iqembu iIFP njengoba ke kubhekwe okhethweni lohulumeni basekhaya. Lokhu kungenxa yokuqhubeka kokwenza kahle kweIFP kwimphumela kamuva yokhetho lokuchibiyela oselibanjwe ezindaweni ezahlukene. Not necessarily that we are worried about the factor of the MK, except that we acknowledge their presence in the political landscape with other political parties that have been there for a very long time, which are stable, but the performance of the IFP in the by-elections has been ongoing, showing the strength of the IFP in different communities.
and we will be using that strength for the local government elections. For now, we are having hope that the demonstration by the people of KwaZulu-Natal to vote for the IFP in by-elections is a testament to the fact that they still see the IFP as a party they can trust. Leli qembu belibambe isithangamina bezindaba eThekwini nalapho lidalule ukuthi ke njengoba lizobamba inkomfa yokuqoka upholi bamatasa ukuqinisa amaxhama emagantsheni anelungelo lokuvota kanti bakhuthaze amakhansela abo ukuba ke aye ebantwini ukulungiselela lolu khetho. uNtuli udalule ukuthi ke phansi amaphaphu kwabacabanga ukuthi ke uzongenela umjaho wezikhundla. I'm not available for any nomination. What I know, we have the president currently, we have the president, we have the NEC, we have structures of the IFP, and I think I cannot respond more than that. Leli qembu liphinde lacacisa ke ukuthi lisajabule ngohulumeni obambiswano yize ke amathizithize. In my view, I don't think there's much a bigger challenge. I know that from a media briefing they had, they highlighted some of the concerns which were able to sit down and consider them. It's a normal thing, in fact. We are coming from different political parties forming the government of provincial unity. So we have different mandates. So you cannot expect that right on the onset it will be quiet, because even amongst just one political party, you'll find that there will be some issues of discussion and engagements. So I think that is what is normal, and the coalition is strong. We are working quite very well. We are achieving what we promised the people of KwaZulu-Natal. I'm satisfied. Endabeni ze1 KZN-TV kubi kuNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asibingelele siphinde ke sikwamukele mekukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Kuminze umfana olwandle lasemzingazi belishubilo lokuchibiyela eMsunduze. Kanti IFP ithi ayinavalo ngeMK party. Ukhalizi Nyembezi zenjabulo wesifazana okhubazekile wasebhokodisa eGcilima ogwinoliseningizimi nesifundazwe KwaZulu-Natal onikelelwe ngendlu yoxhaso lukaHulumeni ungqongqoshe ozokuhlaliswa kwabantu uSiboniso Duma. uZodwa Mkhize uthi ujabule kakhulu ngalomnikelo njengoba sezokwazi ukudlela uKhisimusi kuyona. uNkulunkulu waziyo inhliziyo yami ukuthi ibonga kangakanani. Ukhombisa injabulo enkulu wesifazana okhubazekile wakwabhokodisa eGcilima ngesikhathi ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni emnikelela ngendlu yoxhaso lwahulumeni enempahla phakathi. Lona wesifazane uthi ubesehlukumezeke kakhulu futhi njengoba ekhubazekile bekuba nzima kuyena. Lona wesifazane iziko lezindaba lake labika ngaye njengoba azalwa engenankinga wabe esephathwa yisifo esingaqondakali esimenza agoqane angakwazi ukuzenzela izinto. Injabulo enginayo iyaphuphuma ngiswele namazwi ukukhuluma nokunibonisa injabulo enginayo angazi ngenze njani. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise. Ngiyacela ukuthi kungagcini ngami. Abantu abaphila nokukhubazeka baphila kabuhlungu kakhulu. Kunzima Nkosiyami ngifuna uqamba amanga. Esikakhulukazi mawuphendukelwa isimo sempilo usuwazi yonke into emhlabeni. Kunzima ngifuna ukuniqambela amanga. Kodwa uNkulunkulu unezindlela zakhe zokwenza izinto. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ningangilahli mangimemeza ningizwe. Kuningi engibhekana nakho. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni uthi kumhlaba umxhwele ukwelula isandla kwemindeni kanje. Uthi wazibophezele ekutheni uzolisukumela udaba lwakwamkhize ngesikhathi lifike ezindlebeni zakhe. Lo daba silizwile siseshamthetho kuvela ukuthi kunosizodwa Mkhize onenkinga yokuthi ukude nomgwaqo
sabe sesithumela ithimba le department basihlonipha bazokufika kuyona ngosuku olulandelayo. Bafike bathola ukuthi ke wakwawuthola vele umuzi okusuke sekuyingqinamba ukuthi awukwazi ukuphinda uthole kabili. Sase sithatha isinqumo ukuthi hayi uMEC ngoba uphinda abosihlalo kaANC lo daba ngathi ngizovele ngiliqhube njengosihlalo kaANC ngeke ngivume sengicommittee eshamthetho ngithi ngizokwazi ukwenza umuzi bese ngiyawuyeka bese ngikhuluma nama sponsors ahlukene basihlonipha ke basilekela. Ngiyafisa ukubabonga kakhulu ke abasizi abenze lo msebenzi wabakahle ngoba sisebenzela abantu abaningi ekufunda isimo sakhona sisho. Ngiyafisa ukusho ukuthi lunosasasa kakhulu lo daba ngilicacisa ngoba abanye bazozibuza ukuthi why kungasheshiswa kuze nazonke indaba. Kuba lula umuntu mayaza uthola umuzi ibeneficiary list siqala makune project kodwa meseke wahlomula kusuke kuzoba difficult usuke ezozama ke uhulumeni nokhongolose lesuke ethola khona isidingo nesimo uyakwazi ukungelela. Uthi ubonga babambi iqhaza ekutheni uMkhize agcine itholile indle yakhe. Ngibongela kakhulu uSizodwa ngifisa ukubonga kakhulu ubuholi bakule region yakithi Tolomane Emnyayizwa uBlida uKhombeda uDunge uBlida uKhombeda uZero phinda abomeya we district uKhombeda uZodwa phinda abemeya enkonyeni ngoba labo masipala wabenze sure ukuthi isimo sakhona siba kahle. Ngicabanga ukuthi lo buholi bale region benza ukuthi babe nethemba abantu bakithi nama volunteer nje wonke yabona ukuthi uyaphila uKhongolose futhi uyakwazi ukuthi azifeze izithembiso zabo. Ngiyafisa ukuthi ngibonge nomvuso wenyamazane usiswa kaMsomi owabakhola beshamthetho waliveza lo daba. Lumbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegcilima. Kube injabulo yodwa kubalimi basenkonkweni kuward 15 ngaphansi kamasipala umhlaba yalingana ngenkathi benikelelwa ngezinsiza zokulima okuhlanganisa nokubiyela. uThemsile Ntimeni wakuyo le ndawo uthi bazokwazi ukulima futhi ukudla kwabo kudliwa nayimfuyo. Emva kokudlula emhlabeni kwekhansela kuward 15 ngaphansi kwamasipala umhlaba yalingana kuphoqe ukuthi le wadi ibe ngaphansi kweso lika Somlomo walo masipala uMaureen Mathenjwa. uMathenjwa uhambelele indawo yasendlondlweni ukuyodlulisa izinsiza zokulima. Leli wadi ke lisaphethwe yimina njengosomlomo ngize kulona ke namhlanje ngenxa yenkinga engiyitholile eziningi ezihlukahlukene kuleli wadi. Namhlanje nje besizodila ngezolimo bengilethe nje ukucingo lokuthi babiye amasimabo inkomo zingadla ukudla kwabo ngizobanikeza futhi nezimbewu zokuthi bakwazi ukulima. Akekho kulela hall ophume imbewu angenayo namhlanje sizothi nje phezulu komkhono. Njengoba la kuleli libhekene nesihlava sokubulawa kwabantu besifazane nezingane uSomlomo Mathenjwa udlulise umyalezo oshubile emphakathini. Lento yeGBV yiningi kakhulu siyacela abantu ukuthi bayinakekele ukuhlukumezeka kwengane ukuhlukumezeka abantu besifazane ukuhlukumezeka nako bonje kwabesilisa sithi nje kungenzeki kuleli wadi noma kumhlaba yalingana wonkana nje abantu bazigade bajabuleke basibheke sizokhumbula ukuthi ziningi igameke sezenzekile ke lapha emhlaba yalingana ngikhuluma nje kusanda kunqunywa umntwana la omncane wanukubezwa nangokocansi. Kanjalo nalabo kuyibona abalimayo nabanikelelwe ngezinsiza ezahlukene ukuhlanganisa ucingo lokubiyela umanyolo namageja bazokwelisa ukujabula kakhulu ngabakwenzelwe uSomlomo. Siyabonga kakhulu ithuba esilitholile lokuthi uSomlomo eze ngalana endlondlweni kuward 15 ezosisiza ngezimbewu esisize nangocingo besihlukumezeke kakhulu ngoba besilima singakhona ukuthi sivune izilwane njengeenkomo zimbuzi ziphazamisa izitshalo zethu. Inhlangano yakuJakwa namhlanje sizizwela sibakhulu ngohlobo olumangalisayo ngoba sihlupheke ngalolu hlobo olumangalisayo singabantu omama abalimayo belima bengenanto yokubiya inkomo ziyadla namanzi kulonyaka sihanjelwe ukudla kwethu kwahamba namanzi noma sesithi siyavuka siqale kabusha manje vele kulokhu njalo kufatalele ngoba awuhambi umsebenzi inkomo zingena usuku nosuku nembuzi zakhona. Kuzokhumuleka ukuthi ezolimo zidlala iqhaza elikhulu kwezomnotho wakuleli kanjalo nasezimpilweni zabantu. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo kwamhlaba uyalingana. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Siyakubingelela ke sikwamukela mekuthi wena usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Kuminze umfana olwandle lasemzingazi
belishubilo lokuchibiyela eMsunduze. Kanti IFP ithi ayinavalo nge-MK Party. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli zimakethe zivaleli u17.80 maliqhathaniswa nedola laseMelika liphinde libe u22.49 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u18.61 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$2,684.64 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ubeke u$73.41 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Ungqongqoshe wezemidlalo ubuciko namasiko uGayton McKenzie usetakule iSouth Africa Football Association isamba semali ka5 million amarandi ukuze izokhokhela abadlali bebafana kanye nebanyana imiholo abakweletwa yona. Emasontweni adlule kuputshuke ukuthi ubuhlwempu beSAFA sebuholele ekutheni ke yehluleke ukukhokhela abadlali beqembu lesizwe imiholo namabonasi ofanele ngabe bayitholile uma ke bese campaign. iSAFA ikweletana nabadlali bebanyana. Lolu daba ke lugcine lufakwa ke kwenyunyana yabadlali iSouth African Football Players Union. Umnyango ke kaGayton McKenzie uthumele isitatimende umemezela ukuthi usunikelele iSAFA imali ehambisana ke nembandela ukuze izokhokhela abadlali. Kuvele ukuthi ke uMcKenzie uyena obhalele iSAFA wezwakalisa ukuthi welula isandla. Le mali ke izodonswa kulena ke ezonikwa iSAFA kwisibonelelo semali sangonyaka ozayo. Ngaphezulu kwalokho ke ubuholi beSAFA kufanele buchaze ukuthi kungani le nhlangano iswele imali iqhamuke neqhinga lokushintsha ke lesi simo. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ngeziguqise besikhathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.